1 Golden Arrows, 2 Orlando Pirates. Namhlanje bafethu ngizokhuluma ama-positive nama-negatives yale game. So njengoba nibonile bafethu Orlando Pirates athi idlala la eMoses Mabhida. Orlando Pirates ikwazile ukunqoba idlala i-away match against Golden Arrows yathola amaphuzu amathathu. Yebo. First and foremost ngizokhuluma i-starting lineup se-Orlando Pirates. I-starting lineup se-Orlando Pirates indlela idlale ngakhona. Yabo mase ubheke kule lineup le emuva besinombokazi noXoki mase kuba uVan Rooyen ku-right wing back mase kuba uMadiba ku-left wing back. Mase ukuthi esiswini sibe number 6 lapha uMakhehleni Makhawula no number 10 ababili okuDlamini noTito Maswanganyi mase kuba uKarim Kimvidi obuye abi number 10 naye. Yabo kodwa kule game le ubedrifta kakhulu ayeleka left mase kuthi ngala ka right kube khona uShandu mase kuthi lapha ezweni number 9 wami lapha phambili kubu Radio Pane. So kule game lebedlana ngo number 10 abathathu okuKimvidi uDlamini noTito Maswanganyi. Yabo ngijabule kakhulu ukubabona first half indlela ibhola elimove ngakhona first half. First half le game le Orlando Pirates ikwazile ukumove ibhola. Yabo igame yanamhlanje nje angisho ukuthi igame yanamhlanje not first half alone. Igame yanamhlanje ubonile ukuthi okay Orlando Pirates ibidla ngama playmaker. Yabo le game le bigcwele ama playmaker abadlali bakwazi ukudlala isiteam. Ingakho ubone abadlali abanjengo Tseho Paso Mabasa beba ku score sheets. Ingakho ubone abadlali abanjengo Tito Maswanganyi namhlanje beba ku score sheets because namhlanje ibhola besikwazi ukulithinta besikwazi ukudlala u1-2 sibonile i-team edlala nayo. I-team edlala nayo ayikho mnandi eswini. Yabo eswini abadominate ngaleyo ndlela. But sibonile first half ukuthi no man bayabona ukuthi lapha uMakhehleni Makhawula uyedwa. Yabo bese beqala belicofa but abafana bakwazile ukuthi ba relax bengenze ama mistakes amaningi. Ucoach ubonile ukuthi no man second half awuthi ngimshintshe uMakhehleni Makhawula ngifaka umfana omncane uSelepe ungenile wakwazi ukuyibamba igame. Yabo ezinye zezinto engiyithandile ngale game lana namhlanje umfana omncane ungenile wakwazi ukuthi hayibo yabo aride. Yabo aride igame ayibona ukuthi igame yenza kanje idlala kanjani from the bench uyiredile igame ayibona ukuthi kwenzakalani egamini yini ama-alliance mase kumele angene. Kuyangijabulisa ukubona abafana abancane bephakamisa isandla betshela ucoach ukuthi coach mina I can do better. Yabo another player ongijabulisile namhlanje Karim Kimvidi. Karim Kimvidi unikezwe ithuba namhlanje. The boy was given a chance. He was given a chance. But today ukhombisile ngempela unikeze ucoach a man of the match performance. Uthole man of the match. Yabo wagcina nokumbona uKarim Kimvidi edlala. Athi mina ngagcina umbona uKarim Kimvidi edlala ethola ama minutes but namhlanje umchida ungenile ucoach umthembile wathi mfana ngiyakufaka lapha awuhambe uyongikhombisa ukuthi why kumele ngikhethe. Yabo mina uKarim Kimvidi ngambeka ebenchini kule game yange weekend ngamfaka second half enza umehluko kule game leya. Yabo engathi angaqhubeka kanje athola iconfident mfethu umchida khona ezongena ku starting lineup because akwazi ukuthi mfethu sekuyisizini yesithathu lesikusayinile. Yabo sekunyawo wesithathu phese sikusayinile. Yabo kumele ngabe manje usuku i-first lineup mina ngabe usuyadlala kakhulu manje. Yabo so I hope umchida uzojwayela mfethu aqhubeke nama performances akanje. Yize sometimes ithatha isikhathi eside uthi aphase but yena uyeza ngempela usazosinikeza lento esiyifunayo uKarim Kimvidi. Yes utholile u3 points but sengizokhuluma ngama negatives engwabonile kule game ngokwami. Ama negatives engwabonile kule game yes siconsidile igoli lokuqala mase ubheka indlela siconsider yakho igoli lokuqala siconsider uNdlamini. Yabo I'm not blaming the players ungangizwa kabi I'm not blaming the players. Igoli lokuqala siliconsider uDlamini mase ubheka indlela uDlamini abuye adlale ngayo. Mina ngokwami I normally view uDlamini njengoshabalala. Yabo some of the decisions awashaya uDlamini abuya icost team. Yabo uDlamini uyadlala but don't get me wrong the player can play ibhola elihle but some of the decisions he takes anobungane phakathi I don't understand. Yabo le yathena ayishayile lapha icost Orlando Pirates they took the ball and they went straight to us bashayile la goli la abalitholile. Yabo sikwazileke nathi ukubuya mfethu sikwazile ukubuya sashaya igoli eliquick elishaya uTseho Paso Mabasa bamnikile ithuba uRadio Pane Boitumelo uRadio Pane ngimbonile first half ulitholile ithuba elingqezivele but ke uhlelekile ukulisebenzisa. I don't think namhlanje uBoitumelo uRadio Pane used amathuba awatholile. Yabo coach umnikezile ithuba uthi okay aweqala igame ngizombeka uMabasa ebenchini awuthi ngifuna ukubona ukuthi le game uzoyiqala kanjani uyidlale kanjani. Yabo nami ku starting lineup yami ade ngipredictile ngimfakile uBoitumelo Radio Pane ukuthi okay ucoach kumele amnikeze ithuba. I saw something kuyena ngosikhathi lakhe iKaizer Chiefs. Let's give the boy ithuba. Ayike namhlanje ngimbonile ukuthi hayi mhlawumbe umshidi akekho ready ngaleyo ndlela asazi ukwenzakalani but ke uTseho Paso Mabasa showed ukuthi ulambile nayo with a goal
elihle igoli leli akukho lula mhlawumbe musekhaya ungalibona lilula lela bhola ukulikora but ayikho lula leya technique le ayishaya ngakhona lela bhola leya shows ukuthi the guy is a top striker yabo sifuna amagoli ke kumabasa asifuna ukuthi mase simfakile umabasa add ama numbers nje lapha eskimini sifuna amagoli as a striker you need to do izinto ezikanje sifuna ukubona iperformance ekanje even unganikezwa ama minutes amaningi but lama minutes owatholayo awuzami ukukora igoli khona uzoyiedela khona uzokhombisa ucoach ukuthi coach noma ngifami nama minutes amanganani but mungifakile I can give you goals. Another player I didn't like today uShandu. Angifuna kodwa ukukhuluma kakhulu ngoShandu. Shanda I feel like uShandu already knows ukuthi mekuphela season he's one of the players abahamba kuOrlando Pirates. I don't really understand why coach emfaka uShandu. Shandu namhlanje ubedlala as right wing. Uthola amathuba amaningi uShandu bafethu. Shandu uthola amathuba amaningi angazi mfethu yini ngalo amchita. First of all, I know Shandu asiyona like uthini asiyona right wing esingayithemba. Yes samthenga le kuMaritzburg United right winger but we converted the guy into a right wing back. Yabo, we converted him into a right wing back. But ukube uyitholile le chance uVan Rooyen, I don't think uVan Rooyen ubezowashweba lamathuba athola uShandu. uShandu mfethu uthola oqelele abaningi kule game. Le game mhlawumbe ngabe siyiwine 4-1 or 5-1. Sibena amathuba amaningi. Sihlulekile ukwasebenzisa amathuba ethu angazi bekwenze njani. But ke uTito namhlanje udlale kahle uTito namhlanje. But you will never hear ama fans emncoma uTito ethi uTito udlale kahle. Yabo, kumele simncome uTito even edlale kahle bafethu. I-team iwinile uTito idlale kahle. Musana ukuthula yabo because ngiyabona right now kunconya abanye abantu. I'm not seeing igama la Tito liphakanyiswa. Yes, kuwina i-team yonke. But you have to see and watch the game and see ukuthi umdlali lo umgxeka usuke enzani. Mina ngijwayele umgxeka umabasa but now, today I'm happy indlela adlale yakhona. Yabo, I'm really happy ngoKarim Kimvidi. I was losing hope uKarim Kimvidi but today he was given ithuba and he used that opportunity. Yabo, khambeni kwesikhathi bafethu kumele accept ukuthi abadlali laba at the end of the day abantu. Yabo, abantu nabo kumele sibancome bebenze kahle, kumele sibagxeke mebebhidile. Yabo, at the end of the day we must do that. Yabo, but again I'm happy with the 3 points. Le game lezo sinikeza ithemba lokuthi mase siya kwifinal sokwazi ukuwina. Yabo, sidlalile ke kule pitch le. Sidlale kuyona le pitch. To be honest, I'm not happy with the pitch. I-pitch ayikho right, angifuqa amanga. Lebo le pitch edlala kuyona namhlanje, you can see abadlali bewa, you can see abadlali mfethu uma bekhahlela ibhola ngathi kusiphuka idinda angazi kwenze njani. Lutshani la eMosmapita bafethu. Utshani la bafethu angazi noma mina ngiyibonile lonto. Yabo, the pitch is not nice for i-final but ke sizohamba baphela soyibuka bafethu. Sohamba soyibuka. Mungenali ticket ngicela uhlale ekhaya. Ngisayicula leyo nto. Mungenali ticket ngicela uhlale ekhaya ungaze ulimali lapha eMosmapita. Yabo, uVane Sports bafethu ungakhohlwa ukusubscribe. Ngiyabonga ngokuthanda